Esele khona ukuthi kahle kahle umakoti uma ngabe ebuye emzini abanewa bevele bengathuli nje ukuthi hayi ngoba usebuyile akangene ekhaya ahlale, cha, bekutholakala izathu zakhe ukuthi ngoba ebuye emzini nje ubuyiswe iziphi izathu. Uma ukuthi usekhona ubaba wakhona lapho la gandele khona isimo sakhona inhlalo kahle mhlambe bekuyilezo inkinga nje bayamgquba ngakusasa bembuyisele khona. And umakoti mesebuyele kubo sekumele abuye nenhlawulo yenkomo nembuzi ngoba akumele aye kubo. Uma ukuthi umyeni wakhe mhlawumbe ngoba esebuyile nje uma mezala abazwana abashayisana sekuneyinkinga zokuthi mhlawumbe akasenhlalo kahle ayisekho namantombazana la ekhaya mhlawumbe amlwisa ntontoni. Uma kuthatha isinqumo sokuthi ubuyele kubo kwakhe, abanema phela bazi ukuthi sebehleli necala, abangavele ngebethi hayi kulungile buya dadewethu wawuzohlala ekhaya ngoba abazali banamhlanje balikhipha ngomlomo bethi uma ngabe uhlukumezeke emzini wobuya uxoshiwe beshiya icala iphutha lento eyinkinga einganeni. Ngoba njengamanje sibhekana neyinkinga ezizodwa, leyo muntu uzobuya lapha emzini abezohlala abuye nezingane ezisencane ezisakhulayo bese lezi medlule emhlabeni yena, bese lezi ingane lezi kuthi mezizindazi amantombazane seqala ubudlelwane silotshole futhi kuphi la ekhaya kona lume bazo, kanti umama wayesesuliwe esebhilonga kuphi ebhilonga emzini wakhe. Siyaqamba ingane zithi ziyafika emzini seyibanenkinga seyithola ukuthi inkomo zadliwe endaweni enjani errong. Phela bafethu isiZulu sinye uma kwenzekile, phela bafethu isiZulu sinye uma kwenzekile umuntu abuye emzini wakhelwa phela umuzi wakhe ngaphandle wasemzini wakhe la anjani okade ethanda khona noma la shade khona, kanti kwaphelela lapho kwazi ukuthi sengenzela izingane. Baphela lapho lonto leyo bafethu ayisho abazali kuqala kuthiwa yangi sengenzela izingane. Banganani abantu abashada nabantu bebona sekunzima kodwa babona sebenengane la ko5 ko6 bathi hayi kulungile sengenzela izingane zami ngabe lokhu impitshana nesibongo mawukuthi yonke into igcine yaqonda kwayisibongo esisodwa sasinye kwanazo zagcina zazi ukuthi nanguyise nangunini. Asisho ukuthi umuntu ahlala nomuntu angasamthanda umuntu angasaboni kahle. Umuntu mebuye emzini akabuyi phela ephinde bengwala ekhaya, uboshiwe phela manje futhi manje umuzi ozophinda futhi udla inkomo ngomuntu osewagana wasulwa ekhaya. Uma esephinde lotshelwa kuyindawo icala lelo lo ndoda futhi ayinawo unkosikazi, lokho kuyocaca mhla eshona. Nani phela nihlale njengamanje senibheka o60 anicacile ngesintu nilobolene kuphela, nidala phela isihlave sibe umkhokho omubi einganeni zenu ngoba uma usushonile na mama uzolanda uyongcwatshwa kini. Uma usungcwatshwe kulowo muzi sekumele manje izingane zenu mhla kuthiwa zikhonto ezikwenzayo zikulande lapho ezokushwelezela kubo before ufakwe khona emndenini zikuxolisele ukuthi wena wayiganisa kungafanele. Akekho bafethu kwaZulu umuntu ononkosikazi lungaze sisine esigcawini angeke kuphinde ngenzele ikusasa. Akekho umuntu kwaZulu ononkosikazi kodwa udwendwe lungasinanga esigcawini ingabe bangebikho inkomo yomqhoyiso, abanye bathi ayilale abanye bathi ayivuke. Musana ukwenza impilo yezingane ibenzima. Uma kwenzeka izingane lapha ingane yakweni ihlukumezeka lapha mnewethu awunalo icala ukuthi ayibuye. Mhlawumbe abanye bayibeka izathi hayi uma wayegula kwagcina kuphoqa akabuye wanakelwa umuntu, uma wayengezwani nabakhona. Okay, usebuyileke akasakhelwa ngani umuzi ngaphandle noma mhlawumbe ebhekelwe indawo akhela umuzi wasemzini wakhe ukuze izingane zingabi nenkinga. Qubuke bonke ezu4 ezu5 umuntu uthotha uyedwa ngento enziwa abazali bephambanisa ngoba njengoba esecacile wasulwa ekhaya usengwalapha. Whatever kwenzakalayo owakhona asisho ukuthi akafele khona ngoba makuneyinkinga ezimoverpower ukuthi akabuye ekhaya, kodwa akakhelwe phela indawo yokuthi izingane kusasa ikwazi ukuba nemuva kwanayo oba ugcwatshwa khona lapho. Uma ngabe eqeda ukungcwatshwa bese enzelwa umcimbi wakoqala wesidwaba kamakoti bese kuphinda futhi kwenziwa lo wesibili. Awukho futhi umcimbi ophinde enzelwe yona ngaphandle kwaleyo mcimbi njengonkosikazi ngoba phela ngeke mawukuthi and uma edlule emhlabeni engakwazanga ukubuya ekhaya uyofika lapha na futhi kube nenkinga ukuthi akasangeni indawo laba bathi sakukhipha ilaba bathi wena wahamba. Usezulazule entabeni ke manje usenenkinga kumama uyohlenya ukusedala ngisho ingozi einganeni ngento eyenziwe abane wabo awungabashana balezo ingane. Uma ebuya udadewenu emzini insizwa
akwakhiwe phela indawo ibala lakhe for ingane kusasa, for ukuthi kwanaye emedlula akwazi ukufihleka, akasabhilongi lo Sibongo, usewasulwa. Ayingasididi lento kaZulu, awunayo umfazi kumakoti wenye indoda emgcacile kahle hle, zawushaya iphoyisa labuza umthetho, awunayo intombi kuyingodosi yomuntu ekhishelwe inkomo zachelwa ngensipho kwathiwa nazi yalaphana zafika egcekeni kwakikizela kanje, awunayo intombi lapho. Ngaphandle mengabe seyibuyiselwe emuva lezo inkomo zafe zabulawa ngoba zomkhokha eyodwa kumele ibulawa ayizonke, bese kuyimake sekuvela amathuba ukuthi lengane singaqala ukulotshelwa kwenye indawo ngoba kulunganga kumendwani wayokuqala. Kodwa mangabe niphethe lezo nkomo nilwa nazo niyayibopha lo ngane ngeke isalotsholwe kwesibili, sekuyicala kunini. Ngiyabonga ethuba.